Kunomuntu othola ukuthi umama wakhe wahamba wakhe imfino, kodwa umbiza ngobani? Ngalo muntu agcina emgana, uyayigqilaza leyo ngane. Ayikho into ebaluleke njengeqiniso. Njengoba ngichaza ukuthi isibongo siyisende, wena uyazi ukuthi lengane iphuma kweliphi isende, kodwa wena uyibiza ngomuntu engaphumi esendini lakhe. Yini oyilindele kuleyo ngane? Nishadile nalomuntu, ninengane, kodwa wazi kahle ukuthi lengane le akusiyona yakhe lo muntu oshade naye, kodwa wena uyibiza ngalesibongo salomuntu oshade naye. Ufuna ukuthi iyephi lengane nempilo? Ufuna ukuthi kube njani ngale ngane? Mawubheka lengane ngenkathi ibikwa ngaphansi kwalomsamo oganele kuwona, oyikhomba kuwona ukuthi yakhona, ithongo lakhona ngeke likhahlele. Lengane awuzuthi mawuyithuma esikoleni ifike yenze okunye. Lengane ngeke izibhema amaphilisi. Lengane ngeke ivele iduba ikhaya ihambe yohlala emgaqweni. Niyabona bafowethu nodadewethu, sibona yonke lento eyenzakala ezweni. Izingane zisuka emakhaya zishiya emakhaya kungenxa yabantu besifazane abangafuni ukuba neqiniso. Abantu besifazane banesibindi esibi. Umuntu wesifazane akanqeni ukuthi azi kahle ukuthi lengane ayithwele akusiyona yendoda yakhe, kodwa ibize ngendoda yakhe. Aphinde futhi kube uyena ogcizelela ukuthi lengane igcinelwe isiko lale ekhaya. Isibindi abanaso abantu besifazane. Kunabantu abazali izingane zabo ziphambili ngenxa yabo, izingane zabo zithakathwa yibona. Webazali, ayikho into edlula inhlambuluko, ayikho into ekhulula umuntu njengeqiniso. Uma wazi ukuthi lengane othi kamkhwenyana wakhe ngiyona yamkhwenyana wakho, itshela ingane hlala phansi nomkhwenyana wakho uphumele obala, ungesabi ihlazo, ngoba awulisabanga ihlazo lokuthi ulale nenye indoda kuvele lengane. Musa ke manje ukusaba ihlazo lokuthi kulungiswe izinto zengane, ngoba izingane zifundile zagogoda, kodwa ingane uma kufanele iye phambili akuyeki phambili. Yindaba ngayeki phambili. Ingane iba nje uwena mzali, uyayibuka nje ingane idonsa kanzima, kodwa uyazi ukuthi akuyona yale ekhaya. Uyazi ukuthi wena waphuma wakhe imfino, kodwa ufuna ukuphumela obala. Ingakho namuhla bafowethu ngithi lento yesibongo asike siyichaze lento yesibongo, ngoba kukhona nemfundiso ezikhulunywayo bese kuthiwe isintu, ukuthi umuntu wesifazane emeganile le ekhaya waphumela ngaphandle wathola ingane bese kuthiwe yale ekhaya. Amanyala leyo nto. Nasendulo abantu babewenza amanyala bahlale phezulu kwawo, akukwazi ukuthi lengane yale ekhaya. Ingakho ngisho ngithi ingane kuyaba isibongo sayo yisende nenkaba. Lengane masothi yale ekhaya ekubeni ingaphuma esendeni lale ekhaya, ingeyona imbewu yale ekhaya, sithe kabani ngoba nakugane owesifazane le ekhaya, lengane sekuzothi yale ekhaya ngoba owesifazane eganile le ekhaya. Yini yenza ukuthi uma insizwe eganiwe yale ekhaya yaphuma yangaphandle entombeni yafike yathola ingane, bese lengane ingavumeleki ukuthi ize la, kuthiwa akuyona yale ekhaya, ingeyako malume bayo. Kodwa lo wesifazane uma enze amanyala phakathi kwekhaya bese kuyagqitshwa konke lokho, uzothi walengane le eyale ekhaya ngoba lo wesifazane ulotsholiwe le ekhaya. Amanyala lawo akusona isintu lesa. Amanyala leyo nto yakhulunywa abantu ababehlala phezulu kwamanyala nababekade bewathanda amanyala. Ayikho leyo nto. Leyo ngane ezaleka kanjalo ingane le kufuna ilandele isibongo senkaba kanina, hayi isibongo sesende likayise, ngoba isende likayise lifike lazokona emagcekeni enye indoda. Uyise wayo wegazi ungene esibayeni senye indoda. Akuphele bafowethu ukuthakatha izingane sizala. Uma umuntu nje wazi kahle ukuthi wena waphuma waya ngaphandle walala nenye indoda kwavela ingane, leyo ngane musu ukuthi eyala uganele khona akuyona yalapho, eyaliphi ithongo. Ngoba phela uma uwumfazi uganile phakathi kwekhaya usukuzovusa isibongo
sala uganele khona. Uma uzovusa isibongo sala uganele khona noma uzovusa umuzi, ngake ngachaza ukuthi awuzili kuzokwakha izindlu, kodwa uzovusa abantu bale ekhaya, uzovusa izalukwazi zale ekhaya, uzovusa amakhehla le ekhaya akadandulela kwelamathongo. Manje wena uma kuwukuthi uzothi ngoba naku uganele ekhaya, waphuma waya ngaphandle, kobe sekuvela umntwana, iliphi lethongo lale ekhaya ulivusayo? Ayiphele leyo nto. Nakubona labantu abakhuluma isintu, ayiphele lento yokuthi umfazi umeganile phakathi kwekhaya, waphuma waya kokha imfino bese kuthiwe leyo ngane eyale ganele khona ngoba ulotsholiwe, ingane yenkomo. Ingane akuyona yenkomo, ingane yethongo, ingane iphuma esendeni. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokholo uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba, hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.